Uma sikhuluma ngomshado wamaJuda, the Jewish marriage was divided into 3 parts. Wawuhlukaniswa kathathu. Umshado wokuqala, umakoti nomkhwenyana abakaze bahlangana, abazani, abajwayelene, abakaze bakhulume, kodwa kuhlangana abazali. Kuhlangane ubaba nomama, nobaba nomama ngapha, the family, parents of the bride and parents of the bridegroom. They draw up a contract, often arranged marriage. Umshado ohleliwe osho ukuthi mina makoti anginayo ipower yokuzichuzela umyeni. Myeni awunayo ipower yokuyichuzela umakoti. Kodwa abadala benu banibuke banibona nifanelene. Ukuthi noma ngathi uno 11 years awukakhuli babona ukuthi masekhulile lo uyoba umakoti omuhle. Ngoba uJesu sithanda sisemanikinike. Babe sebadrowe icontract yomshado, an arranged marriage, ukuthi laba uma sebekufika isikhathi esiright bazoshada. They will become a couple. And a couple le khulunywa ngayo in question, they have no little or no direct involvement. That is the first step. The second step yakhona, it is second stage, it is known as betrothal ceremony. Betrothal ceremony. Lana ke kuhlangana imindeni. Umndeni kamakoti, umndeni kamkhwenyana, izihlobo kanye nabangane. Kulesi sikhathi ke, they are now considered legally married. And the relationship yabo make kwenziwa the betrothal ceremony. Sekwaziwa ukuthi laba sekufana nokuthi sebenjani, sebeboshiwe ngomshado. Relationship yabo can only be broken by formal divorce. Uyabona ukuthi bona abakahlangani. The marriage is not consummated. Kusho ukuthi abakahlangani bona ngemizimba ukugcwalisa umshado. Kodwa ngoba sekwenziwe the betrothal ceremony, kuhlangana imindeni, kuhlangane izihlobo, kuhlangane abangani, bese lo mshado ube legally binding, and it can only be broken through a divorce. Ingakho phela uJosepha mayezwa ukuthi uMary usethwele umntwana angamazi ngoba uyazi ukuthi yena akakamthinti, base la kwi-betrothal marriage ukuthi wayeplana ukumlahla ngasese. Ngoba you need to divorce the person when you separate uma sekuze kwanale second phase ye-betrothal ceremony. Lithi iBhayibheli ke ithi umlando wamaJuda noma kungenzeka umyeni ashone nisekule phase, you are regarded as a widow. Kusho ukuthi nje officially unjani ushadile. Even though the marriage has never been officially consummated and ngakahlangani, kodwa make kwenziwa le ceremony sekufana nokuthi ni abantu abashadile. Make kwadlula le second stage ke, kufanele ke umkhwenyana abesayahamba ayokwakha indlu, ayolungisa nohwebo, kusho ukuthi amabhizinisi azowenza, okubheka ukuthi uzomnakekela kanjani umakoti wakhe kanye nomndeni wakhe. And kuthiwa leyo period could take up to a year. Yayingathatha ngisho unyaka wonke umkhwenyana esehambile eyoyihlela yena manje ukulungiselela indawo for umakoti wakhe asezomlanda. Lithi it would take several months up to a year umkhwenyana ehambile, because he needs to get ready ukuze akwazi ukuthatha umakoti wakhe esenendawo amlungiselele yona.
nokuthi ayihlele ngokohwebo ukuthi what trades am I going to do so that I can take care of my bride and I can take care of my family. And leso sikhathi umakoti kufanele ahlale njani elindile. Uthi uJesu ngisaya konilungisela ini indawo, hlalani ninjani nilindile, ngoba akakwazi ukulanda umakoti wakhe indawo engakayilungisi. Inkinga ke i-challenge la, wena makoti awutshelwa ukuthi umkhwenyana uzobuya nini. Kusho ukuthi after the betrothal ceremony kufanele uhlale usemlindweni wokuthi umyeni angabuya noma inini. Umeke waqhamuka siya ku stage 3 we ceremony ke manje eseyizogcwalisa umphakathi wonke. Malibonga igama lenkosi. The third phase was a wedding, and i-wedding yakhona kuthiwa kwakuba umshado womphakathi wonke. The whole city knows ukuthi usibanibani manje uzoshada nosibanibani, and indlela owawuba mkhulu ngayo wawungathatha iviki lonke. It could last as long as a week, and uqala ngokuthi igroom ifike iye ekhaya lani le bride, ifamba nabakhaphi bayo, nayo umkhwenyana uhamba nabakhaphi bakhe aye ekhaya likamakoti ohleli nama bridesmaids akhe naye alindele. As soon as the bridegroom comes, the wedding starts. And ngaleso sikhathi bafike bathathe umakoti kanye nama bridesmaids akhe. Kube sekuba ne procession throughout the streets of the city. Oh. And kuthiwa le procession kusho ukuthi bahambe izitalato zonke zendawo. And kuthiwa le procession yayiba sebusuku. Ingakho kwakudingeka izibani, ngoba ayibi semini. And uyezwa iBhayibheli malikhuluma la esikhuluma khona ile phase uJesu ayenzela abafundi bakhe as a parable. The third phase yokufika kukamyeni esezomshada, which is the third phase kaJesu esezolanda ibandla lakhe, the second coming of Jesus. Lithi ke uma ufunda umlando le procession lena yayenzeka ebusuku. Ingakho lithi at midnight a loud cry was heard, ezwakalayo a cry ethi nangu umyeni esefikile. Ngoba kusho ukuthi umakoti kufanele ahlale egqokile, abakhaphi bakhe kufanele bahlale begqokile. Awunayo chance yokuthi uma sekumenyezwa kuthiwa nangu umkhwenyana efika kube yima uthi ngisayofaka imakeup. Uhlala ulindile irrespective ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani, kube ngathi uzoqhamuka eminyango noma yinini. Umkhwenyana kusho ukuthi nje uma kuke kwenziwa i-second ceremony, your life as a bride must stop. Uma kuke kwenziwa nje the second ceremony, your desires need to end, because uhlaliswa komuntu olindile umuntu ozongena noma yinini. Malibonga igama lenkosi. Azibi khona indlela oyithathayo noma ngabe ubuyithanda indlela. Uma kuke kwenziwa iceremony awusayena wakho, kodwa usuwomuntu ongafika noma inini ezokulanda. Malibonga igama lenkosi. Can you imagine waiting in engagement for someone that you don't know when he's gonna come back, but you need to be ready irrespective. Uhlale njengomuntu olindile umuntu ongangena noma yinini eminyango. Lithi ke uma ufunda umlando wamaJuda lithi kuzodanswa ke kudanswe la ekuzokwenziwa khona the feast. They will celebrate the feast, kudliwe kujatshulwe. Uma isiphele ifeast seliphele iviki le celebration, bese umngane omkhulu kamkhwenyana athathe umkhwenyana
athatha umakoti ahlanganisa izandla zabo. Uma eke wahlanganisa izandla zabo, babe sebeyaphuma emcimbini we-celebration bayoba bodwa. After that, the celebration stops. The life of the bride and the groom starts. Eseyomngenisa kule yandlu akade emlungiselele yona. Malibongwe igama lenkosi. So uJesu uma enza this parable bazalwane ufundisa abafundi bakhe ukuthi abahlale belindile. Now that the third celebration has taken place, sekuthiwa ke manje the marriage is consummated. And from there onwards sebeyohlala ndawonye. Malibongwe igama lenkosi ngoba uma uke wa engagewa, it was known as a covenant. You were already in covenant, and the covenant engakwazi ukuphulwa noma kanjani. Kodwa le covenant iphulwa ngokuthi kube nesehlukanisa official ngoba nokuhlanganiswa kwenu kwaku official. Malibongwe igama lenkosi. Oh, the moment of his return, esingayazi kodwa esibonayo ukuthi njani isiseduze. And into emnandi, you could not marry your bride until you have prepared a house. Oh,